Kusho konke, angithi? Yes. So masi-interpreta that scripture ithi kukho konke in hard work. Ngesilungu ithi in all hard work. All labor. In all labor. Kuwonke umsebenzi. Ha? Amen. Angisho? Aphila futhi. Ngeswati. Ngeswati. isiZulu. IsiZulu In all hard work. In all what? Hard work. Asitsho msonke. In all. Hard work. Asilandelane. In all. In all hard work. Hard work. In all. In all labor. Labor. In all work. Now, la sifunda ilizwi elisitshela ukuthi kuwonke umsebenzi. Yes. Noma kukonke ukusebenza kanzima, le yakho ithi ukusebenza kanzima, angithi? Yes. Then ithi ukusebenza kanzima lokwenzakalani? IsiZulu sithi wonke umshikashika unenzuzo. Kunenzuzo. In English it's saying in all hard work there's a profit. Yes. There's what? Profit. Yes. In all work there's a profit. It's not my word. It's the word that comes from the word of God. It is God that is telling us that in all work there is a profit. Now, do we all understand what is a profit? I-profit yini? Abanye then kuza i-business emqondweni wabo, because abantu abayenza ubusiness bayenza i-business because bafuna i-profit ebayitholayo kule business leyo. But uNkulunkulu yena ufaka umsebenzi as a profit. Yes. Ha? Ufaka ini? Sebenzi. Kuwonke umsebenzi kukhona i-profit. Yes. Okay. That statement is not enough because the scriptures asipheleli lapho. Masiqhubeka sithini? But mere talks lead only to poverty. But mere talk lead into poverty. Mere talk lead into what? Poverty. Poverty. Yes. I-poverty ukuhlupheka ngithi. Yes. Yeah? Yes. Now, la it look like ukukhuluma okunganamsebenzi kumuksa ekuhluphekeni. Yes. Because ukukhuluma nako kufuna i-action. I-action umsebenzi welizwi olisebenzisayo ngokulikhuluma, mawuqeda uyenze njani bese uyaliyenza. But uma ulikhuluma ungana action, faith without action is dead. Yeah. Huh? Yes. Faith without action is what? Is dead. Dead. Yes. Now faith comes by hearing, and that hearing comes by the word of God. Amen. And when you hear the word of God, it's not enough, because you still need to put that word into action, into practice, for the word of God to work in your life. Ngikhuluma isilungu angithi? Okay. Now, kuyonke into uNkulunkulu ubeke iprinciple yokuthi wonke umuntu umele abe nenzuzo ngokusebenza kanzima. Ukwenza njani? Yes. In other words, It's not a mistake when we uma sithi sifuna umsebenzi ngoba asikwazi ukuthola izinto ngaphandle kokuthi kube khona umsebenzi. Lo msebenzi sizofaka amandla wethu, in return sizothola inzuzo ngalamandla esiwafakile kulo msebenzi esiyenzile, bese sithola inzuzo. Manje kukhona la iBhayibheli ikhuluma la ukuthi a mere talk lead into poverty. It means that ukuthi kunabantu abangakhuluma izinto ezinkulu but abakwazi ukuziyenza, they cannot put into practice. Angizwani. Now kunabantu bayenza njani? Izandile. There are people who talk big things but they cannot implement them, and then that thing zibamukisa ekuhluphekeni. But kunabantu abazithathayo izinto ezikhuluma abanye abantu bese ziyabasiza bona, ziyabasebenzela. Kunabantu abalwayo kakhulu, bathi lo muntu lo utshontshe i-idea yami. Uyitshontshe kanjani? Is because wena uyawakhuluma, lo wayithatha wayenza yamsebenzela, kodwa ayisebenzelanga wena. Then wena uyahlupheka, yena uyaphumelela, but uphumelela ngalamazwi wena umnikeze wona. Now la iBhayibheli lithi in all work there's a profit. What does it mean nge-profit? It means uma wena ubona umuntu alapha beka amanzi, especially abafana babeka amanzi, amabhakethi amanzi, labantu laba ba-indicate ukuthi sifuna ukunigezela imoto. Then but now kukhona into abayifunayo, but bayifuna ngamanzi. Hey. Ha, bayifuna ngani? Ngamanzi. Ngamanzi. Babonisa abantu ukuthi nawo amanzi, kushoda yini ukuthi imoto ime la ngiyigeze? Yes. Ay. Bese ngithola inzuzo so that I may get a profit. Now the profit that is necessary, that is needed in our life, God has given us everything. Everything that we need is not in heaven, but all that we need is here on earth. UNkulunkulu akadalelanga abantu abathize ukuthi usilivera nogolide lo uNkulunkulu athi kwakhe udalele abantu abathize. Ae, wonke umuntu unalo ilungelo lokuthi imali idlule ezandleni zakhe. And imali ayinamona, eh, imali. Imali ingena noyiphi noma isiphi isandla, ingena kumuntu ucabanga ukuthi akayideserve. Anizwanga? Ena kuphi kumuntu ocabanga wena ukuthi akayideserve. Abanye baze bayilabel ukuthi imali iya emalini. So in other words, imali ayigijimisi wena, igijimisa umngani wayo okuyimali. Hayi Bishop. Aningizwa? Hayi. Imali ayinandaba nawe, ifuna umngani wayo ukuthi ukuphi, bese igijimela umngani wayo, uyongena lapho babe yi-2 3 4 5. Yo. Lalelani, imali iyenzelwe umsebenzi, hayi wena. Imali iharafu yokusebenza. Ayikho into esingayenza ngaphandle kwemali. Yes. IBhayibheli lithi imali iyimpendulo yezinto zonke. Kunalapho masithi uNkulunkulu ungiphendulile emkhulekeni. Usuke avula umnyango womsebenzi ngoba ngifuna umsebenzi kanti angifuni umsebenzi ngifuna imali. Ngikhulekela ini umsebenzi ngoba umsebenzi uzokunikeza iprofit. Iprofit le ifunayo iyiyo imali ekuzokwazi ukuthi kube harafu ekwazi ukuthi noma into engifuna ukuyenza ngiyenze ngemali. Yes. Ngithi makhelwane uNkulunkulu uyamdinga nemali yakhe uyayidinga. Uthi isilivere negolide ezakhe. Why uNkulunkulu akhuluma ngemali athi ezakhe? It's because kunezinye izinto i-assignment uNkulunkulu makakunikeza yona ukunikeza because there's a provision yemali ye-resource yokuyenza umsebenzi la uthumele wona ukuthi uyenze. Lithi iBhayibheli akuna isotsha eliyempini ngezikhali zalo. Isotsha liyatrainwa but angeke lihambe liyoyithengela ikhali. Kudingeka i-government abhilonga kuyo imnikeze ikhali zokulwa. Yo. Hayi Bishop. Yabona ivangeli alihambi linganamali nalo. It's a principle. It cannot go far without money. Because ithi umtshela ukuthi ivangeli idamage eliyenza embusweni kaNkulunkulu yini. The first thing i-connection i-connecta umuntu noNkulunkulu. UNkulunkulu uma umazala umuntu amdesign umuntu lo muntu lo une talent une gift unezinto azithwele kuye uNkulunkulu asifake kulo muntu but azisebenzi lento lezi ngoba kune line yakhe la uNkulunkulu azomhola khona ngevangeli. Ivangeli lizomhlanganisa noNkulunkulu ozomdirector kwizinto zakhe ezikhona emhlabeni. Yonke into oyidingayo ikhona la, but udinga uNkulunkulu ozokunikeza i-direction yokuthi uzithola kanjani izinto zakho. Ah? Now, now it's a mere talk lead to poverty. Kunabantu kusebenza izandla zabo ukudlula imilomo yabo. Angimtsheleni ukuthi abantu bayenzani. Umuntu ubeka izinto azidayisayo estradini, abize abangani bakhe bazomhlalisa, bazokhuluma, yena azuza imali. Uma bahamba yena une-profit, bona abanalutho because in all work there's a profit. Yena usemsebenzini, bona abekho emsebenzini. Bayakhuluma, yena unesinkwa asithathakayo endlini, bona abananto ebayanayo endlini. Hey. In all work there is a profit. Yes. There is a profit. Ngino nginomunye umfana lapho ngihlala naye la. Now ngiyambona ukuthi uyastrugglisha. Ngiyabona ukuthi uyakhuleka, uyafasta, uyenza yonke into omele uyenze ukuthi uphumelele kodwa akaphumeleli. Mawuthi uyabuka uyadabuka ngaphakathi uyabona ukuthi anazo zingaba yi-10 or 20 ziphelele. Kumele ageze now and then impahla ukuze abe muhle. Uyazithanda yena. But umsebenzi wakhe ukugeza le mpahla lezi ukuthi avele abe muhle. Kodwa azininganga impahla zakhe. Uma ngibheka i-life yakhe ngiyabona ukuthi uNkulunkulu unaye. Akanamali. Kunabantu abanoNkulunkulu but banganayo imali. And uNkulunkulu lo banaye abazi ukuthi uye umnikazi wemali. Bakhonza uNkulunkulu abangamazi. Ukuthi yena uthi isilivere negolide ezakhe. Hey. So. Yena lo Nkulunkulu loyo ufuna wena ube nemali. Ithi makhelwane uNkulunkulu uyafuna ukuthi ube nemali. Ngoba imali iyakhipha ekuhluphekeni. Now listen.